ngene kuwa kutishia matoleo kubeka mankete
Sibonakele ndodana nelikamoya. uNkulunkulu sesikhona phakathi. Sesikhona kule ndawo. Sizofuna ukukhona bakho. Sizofuna ubungcwele bakho. Size sihlalweni sobukhosi bakho. Baba sizokukhonza njalo. Siyakhuleka ke egameni likaJesu. Naku la sikhona. Sakhele baba lesizwe baba. Nkosi yami. Sakusasa baba sakhele sona uNkulunkulu namandla. Ukuthi baze wena wedwa. Akekho omunye simaziyo ngaphandle kwakho. Idalo wezulu nomhlaba. Sikhuleka kuwe ngonyama yezulu baba. Uthe wena singenze lutho. Lutho ngaphandle kwakho. Sizokwenza okushilo baba. Sizohamba njengokusho kwakho. Baba sehle la sikhona baba. Njengozake ubaba wathi akehle emthini. Baba sibonakalise baba ukuthi ukhona wena. Sesizwile baba ukhona ngempela. Baba sithobe sawubaba. Asithobe baba. Noma ukholo osuke nempakamo kwakhe baba. uNkulunkulu simletha kuwe. uNkulunkulu omusa, sicela intokozo, sicela ukuyizwela intokozo baba uNkulunkulu. Asivule inhliziyo zethu abazokusho konke uNkulunkulu. Uma kuvela kuwe baba kulungile baba. Egameni likaJesu waseNazaretha. Izibuye inkosi yethu. Amen.
ngibingelele ubuholi ubaba wethu Bishop wethu uBamposi angiboni bazalwane ngibingelele noLady Bishop mama wethu Mamposi ngibingelele abafundisi bonke ngibingelele bonke baba besonto ngibingelele umama bonke amen ngibingelele intombi ngibingelele neSunday school bazalwane amen bazalwane siyani welcome nje nonke ku conference yethu bazalwane so igama nguSibusiso waMthethwa so ngizoba program director for part 1 bazalwane amen over to you Thulani Martinez. Amen bazalwane siyabonga kakhulu ozokwamukela abazalwane uRev PJ Khumalo bazalwane amen simsungisa njengengoma amen Shut up.
bazalwane. Amen. Makhani God. Amen. Ibashe. Ibashe bazalwane. uNkulunkulu amenze kahle. Amenze kahle uNkulunkulu. Namhlanje nakusasa nanini nanini. Ngiyanamukela-ke nonke bazalwane ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngiyanamukela. Nakhohlwa iy'vakashi zethu nazo azizwe intokozo phakathi kwendawo zikhululeke zibe kanye nathi. Sibonga ukuthi uNkulunkulu baphile lawo manje ukuthi-ke bahlanganyele kanye nathi baphinde babuye futhi nakusasa. Amen. Akukho okuningi bazalwane njoba sikhona sihlalisane ngokuthula bazalwane, singanyathelani. Mangabe ukhona okunyathelile wangcolisa intebulamu noma istatue ungakwati ube right uthi askisi angithi makati uthi nje askisi wasethenje askisi nawe uba right uma uthenje askisi ngokunyathelile phela vele umuntu okunyathelile kumele athi askisi ngoba vele ziyanyathelana zona. Uma seziningi esipayeni ziyahlabana zenzane lokhu kodwa-ke akungabi njalo. Uyabona uhlale eshubhishobhu sengiyabona manje kuyenzeka ethi siyeza isikhathi lapho umuntu athi mina ngizofika ngo-1 futhi ingakwadi ngoba ngifike late. Manje yenzeka lento njengoba ubona nje indlu nje mhlawumbe ubufisa ukuhlala la ushaya istep. Sorry ngokufika late. Next time uzozama ukuthi-ke ube early. Bazalwane khona abaqala-ke ukuhlanganyela nathi kule ndlu. Asikhashanga-ke la. Asikhashanga indlu yethu le yesonto isakhiwo sethu. Asikhashanga sengisho ukuthi-ke abangazi kuthiwa ama-bathroom angazi angapha ungabusoshona ngapha cha nawa ngapha umnyango wokuqala ngapha ikhishwe esithathu ama-toilet omama umnyango wesibili i-toilet labomama owesithathu i-toilet labobaba. Futhi nje mawungena khona uthini mawungena khona mawuqeda wenza lokho okwenza angikwazi shaya-ke amanzi akhona akusilo le toilet elibekwa laphana elinganakho lokuthi gahla. Manje mawuqeda wenza lokho ukuze olandelayo athole ku-right.
Nimfunelani. Shwele baba. Siyazibonga ekwethembeni ikazimulo kaNkulunkulu. Kepha akusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga nasezinhluphekweni ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kwenza ukukhuthazeka. Verse 4. Ukukhuthazela kwaveza ukuqiniseka, ukuqiniseka kwaveza ithemba. Elokugcina verse 5. Ithemba alishavisi ngokuba uthando lwaNkulunkulu lutheliwe ezinhliziyweni zethu ngomoya ongcwele esiwuphiweyo. Amen. Siyabonga Nkosi yesonto masifumile. Sesambe sazi siyabonga ukungena kwakho. Siyabonga kakhulu. Bantu abasha. Angibizelwanga ke ukushumayela kodwa ke ukuthi ke ngizosho ukuthi sesingenile. Nje ngiveza lo ukuthi sesingenile. Kuthiwe ngamukela abazalwane. Kodwa ke manje ngisho ukuthi nami ngiyeza umhlahlandlela ukuthi siyapha. Angeke ngisukume nje ngingasho lutho ngezwe. Ngoba angizukushumayela kodwa ngithatha ihloko lapha. Uma lithi lelizwi sesilungisisiwe. Indaba yokulungisiswa indlela ende. Indlela futhi ukuthi ke lo lungisiswayo kumele ukuthi ehle. Abindaba ilapha ekutheni wena umfuni lo. Lona kuwanga yena. Kodwa ke kodwa umoya ongcwele mangabe usutheliwe kithi. Asikuboni lokho. Angimzondi umzalwane wami ngoba uzondi umzalwane wakhe. Uhambe entanjini encane. Engagashuka noma yini.
ngoba wena uzonda umzalwane wakho kodwa umoya ingcwele masutheliwe lithi bantu abasha ningaphaphi angidlali ngithi ningaphaphi bantu abasha ngoba lokuphapha kunenza ukuthi niphaphalaze niyaphapha niphaphalaze uthola ukuthi usuke ekhaya nje ukhulumisa abazali bakho uyafohla njengenkomo mayifohle esibayeni yilo ke ngifuna ukusho bantu abasha ukuthi hambani kahle ningaphaphi Hallelujah. Bazalwane siyaqhubeka ngahlonilo lothu siyabonga kakhulu kubaba wethu umfundisi uKhumalo. I think iyouth yethu izwile bazalwane ukuthi singaphaphi kodwa bazalwane kwamele sijabule ngoba inkonzo yethu le sikhombise ukuthi inkonzo nje yabantu abasha. Amen. So bakhumalo angeke bajabule kakhulu noma baphaphi kodwa bazojabula nje iyouth i-enjoy inkonzo yabo. Amen bathwana. So yiloko bazalwane ukuthi nje asenjoyeni inkonzo yethu futhi yithi bazalwane soyenza ukuthi inkonzo ibe mnandi si-enjoy ngoba la can't get bazalwane anasho inkonzo nathi sisikhethele yona manje kwamele sikhombise ukuthi le nkonzo lesisikhethele yona asiphoqiwe. Haleluya bathwana. Manje bazalwane siyaqhubeka nje nohlelo lwethu sesiya gozo. Okay, ngoba size ku-youth conference bazalwane, ubaba wethu uminister wethu uLungile wakamabuza uzosichazela mhlawumbe ukuthi why sila namhlanje neteam yethu ukuthi mhlawumbe yini kahle kahle ukuthi esizokhuluma ngako la. So ngizocela nje simsukumiseni ngengoma
bazalwane nje sisumise ngengoma njobe seza phambili. Amen. Introduce aqala igama ulungile wakamabuza youth minister la ebandleni. Amen. Njengoba Bishop bekangekho sekafikile manje ngicela nje ukuthi izambeli zethu zime ngeenyawo uBishop nje asiphakamisele izandla just masishane nje singachithi isikhathi nje ukuthi nje abasambele basukume nje then uBishop nje uzobaphakamisela izandla. Amen. Abanye bazomayima bangezwa. Balandele ngicela nje usukume nje uthi nje ukhanya kwaphezulu bese loda nje Baba sibonga ukuthi bagcini banikeze intokozo bazicela intokozo sebekhona nathi yiloko sicela lokho baba ngegama negazi kaJesu abakulethile bebephuma babuye begcwele ngegama negazi kaJesu waseNazaretha. Bazalwane ngahlala phansi. Amen. Siyabonga kakhulu ukuthi uhlanganyele nathi namhlanje enkonzweni yethu yentsha. Bathe ngizame namhlanje ukuthi ngingakhuluma isilungu. Bathe safule kancane ngapha ku-English. Mana njengoba sila namhlanje sizothi kuthiwa ngesizulu siqhaqha amaketane. Yeah, breaking chains.
Soqhaqa maketana. Esizomhlobisa izulu. Sizothi breaking chains. Sekuyisikhathi bazalwane sihamba. Sihamba sofuna izinto zethu endaweni ezirong. Sihamba sizama imizamo yethu sizilimita nathi emisebenzini. Uhlala emsebenzini 6 years. Phumi ngaphandle ufuna ezinye izinto because ubani uzilimitayo nguwe. So namhlanje sizothi no more limits. Sizothi we are breaking those chains. Ukuthi manje njengoba siya ku-25 years celebrate 25 years ebandleni. We are breaking those chains. Akusena limit. Ilimit umuntu ezoba kuye nje uwe ilimit yakho that gonna stop your progress. It's only you. So intimate ingalokho bazalwane ukuthi njengoba siya ku-25 years asimboneni ushintsho empilweni zethu manje. Sinqaphula amaketanga bazalwane. Sinqaphula amaketanga sithi no limits. With yethu yelentuza yaka 2025. Amen bazalwane. Ngithanda ukubonga kakhulu ke kubo bonke abazalwane ngokusixhasa ukuthi inkonzo yethu ibe yinhle kanje. Abazalwane abadala nabo sibacela ukuthi basixhasa ibandla lonke siyabonga kakhulu. Nakuyo i-youth yethu isebenze kahle kakhulu bazalwane. Niyabona ukuthi sine umbrella emhlophe namhlanje. Ngicela ishayeleni izandla. Amen. Emsebenzini bazalwane siyabonga kakhulu. Benithi yohlaba inkomo kahle kahle. Manje uMbishop wathi hayi kuzoba ngathi siya show off. Singahlabi inkomo savele sayeke inkomo bazalwane. Yabonga bazalwane. Kulesikhathi samanje bengicela labazalwane labo ukuthi sengizama nje ukuphangisa nami ukuthi ngingachithi isikhathi. Bengicela icabinet ya last year yango 2024 lengisebenze nayo leminyaka le 83 edlulile. Ngicela uSister Charlotte eze ngaphambili which was our deputy president. Ngicela uSecretary wethu eze ngaphambili which was uSandile Duma. Eze ngaphambili, and then our former president youth president Uzandi wasengithuzani. Kulentuza uzinhle eze ngaphambili uzinhle kunene. Ulentu sisi akekho. Ngicela abazalwane bese ngaphambili.
Abazalwane ngiyabonga kakhulu. Abazalwane laba ngisebenze nabo. Sishoda cabinet nje encane and we manage izimoyile inkonzo ze-previous besinazo sisebenza nabo. This is not to say ukuthi opening, just to say thank you for serving ebandleni. Babonile example, that's why ngibona kugcwele kanje manje. Babonile from these guys ukuthi ukuserve ebandleni kuyadingeka. We're just going to offer them a certificate, Bazalwane, just to say thank you, Senior Bishop. Sisters, the next one is introducing my cabinet, Bazalwane. Ngizocela ukuthi nje basukume bangasezi la mhlawumbe basukume nje bame nabantu bakhona manje. We only have one person office in a squad, and it was a squad. So ngama hours he has to submit stuff. So ama hours akhe kumele a-add, so he couldn't make it today. Uxolisile Bazalwane. Ngicela nisukume nje Bazalwane lapho ngi-introduce. Ukuthi sibe nenkonzo le namhlanje Bazalwane bengisebenza nala bazalwane. I did not introduce them on Good Friday. Why? Because uBishop bekangekho Saturday wayesebenza masihlangene kuyi-meeting yethu ye-youth. So what we did on Good Friday was select a working committee. The working committee yiyo le. The committee besisebenza nayo. Ngicela bashayele izandla. However, because we're by working committee, we had not yet introduced our position for board, of which it's something Amen. So I think mangibiza igama zomele kuze ngapha so that ibandla lizokubona. Amen. La ukhethwa kwecabinet Bazalwane akukhethi mina. Mina ngisebenzi njengoba ngangishilo ukuthi mina ngi-supervise. Khona la ngi-reporta khona. So akusiyimo okhethelana ukuthi ubani wenzani. I-cabinet yethu ke izoqala manje ku-2025 up until 2027. How we selected these people Bazalwane, we did an online registration. So people were asked to volunteer amagama. Abazalwane laba bawalahlela amagama and then basho ukuthi bafuna ukwenzani kwi-cabinet. That's how they ended up with babe cabinet. Masibakhethanga nje ukuthi sithathe ibaba volunteerele ukuthi bazosebenza ebandleni bafuna ukuserve ebandleni. Amen. So ngizoqala ngo-youth president. Ukuthi youth president wethu kuzoba uSiyabonga Nkosi wasebranchini yaseSoweto. Amen. Njengoba ngishilo Bazalwane ukuthi one of our members was excused ukuthi sim-excuse today because of into zesikolo. That is brother Manqoba Mndelele wasebranchini yaseFosloras. He's going to be our deputy president. Abangamazi mhlambe bangambona la ku poster, is the one la phansi. Abangamazi bazombona ku poster. And then the secretary usister uSindi Kubheka. Sesoweto, and then deputy secretary Lebohang Mukwena. So umphathizimali ke wethu uhlabangani uBonginkosi Mtshali. uBonginkosi Mtshali uSetsakane Bazalwane. And then communications officer namazi umthwebuli wethu usithwebula njalo. Ucela uLindo Ngiba. And then donations and fundraising, no brother Tshwarelo Kaile. Brother Njabulo was supposed to be here. Njabulo Zakwe is also going to some 17. Or bengatholanga report yakhe. Amen. Unayo ku donation and fundraising osebenza nayo brother uTshwarelo. And then events coordination. Ngizowabiza abayi-3 nje beze bayi-3. Sister Siyathemba Thwala, brother Thandolwethu Mazibuko Mdakane, sister Tamuhela Nkosi.
naye icabinet yethu 2025-2027 ye-youth. Bazalwane ngoba abenyeke ibe possible inkonzo yethu ngabe labazalwane laba bebangekho noma ngabe bebangamsupportanga ubaba wethu uMabuza. Amen. Siyaqhubeka ke bazalwane. Sesizongena nje kolunye uhlelo manje kuma motivational speakers ne Q&A bazalwane. So there's time allocated la for wonke ama speakers wethu bazalwane. So ngiyacela kakhulu kubo bonke abazalwane abahlabelelayo ukuthi bangibheke nami ngizobabheka bazalwane ukuthi sisebenzisane nje ukuthi sizame ukuthi isikhathi sisibambe bazalwane. Sisuka ekudeni kakhulu thina ke etsakale bazalwane. So nje kahle kahle sifuna nje ukuthi yonke into iphele kahle sikhona nokusocialize after i-event bazalwane. Singahambi sekumnyama sesishini. So yini enizokwenza ukuthi lokho kube possible bazalwane. Ingakho ngibheka nje ngapha kakhulu ensizweni. So ngiyacela bazalwane ukuthi nje sisebenzisane sonke ukuze inkonzo yethu ihambe kahle. Angifuni lo ungima ngivimba abantu ngengoma bazalwane. But nje umuntu abe cognizant ngesikhathi sakhe makahlabelela asicabangele nathi. Amen. So yiloko bazalwane. So njoba ngisho ukuthi sesiya kuma motivational talks noma ku Q&A yethu sizoqala ngokubiza ubhuti wethu noma ubaba wethu ubaba uThulane wakaButhelezi. Ubhuti wethu uThulane wakaButhelezi uyi-motivational speaker nje yena ngokomsebenzi wakhe, uyi-public speaker, futhi uyi-pastor, futhi uyi-entrepreneur, futhi uyi-business coach, futhi uyi-mentor bazalwane. So akusho kona ukuthi bazalwane lokhu sokuthola kuningi esizokuzuza uma kodwa sivule indlebe zethu samlalela. Ngoba kubalekile bazalwane ukuthi umuntu okhulumayo noma umile phambili simlalele ukuze nawe uzosizakala. So bazalwane njoba ucelile ke siyabonga
ukuthi nje ubelelela choral bolushayile before umsukumise nje ngalo ulithanda naye kakhulu yilo amen udwethu uthulano waMthelezi amen. Ikhangele ezule Nkosi